Ngicela nje uqale ngibuza ukuthi uthini umthetho ngemvunulo? Ngicela ukuyistisha le video kababa uMkhwanazi ke nami ngizwakalise ilaka lami ngale ndaba esegudwini, indaba yemvunulo le yakwaZulu. Ngizoqhamuka mhlambe ngaphambi kokuqhubeka ngiqale ngibonge nje ubaba uMkhwanazi ukuphawula kwakhe kuyawakho umqondo futhi ubuza nombuzo orelevant ngalesikhathi ubuza umbuzo orelevant ukuthi uthini umthetho ngemvunulo. So ukuphawula kwami ke kungafana nokwakhe kungefane, but ke kuthi ke ngizoqhamuka ne-analogy nje ethile eyenzeka esikoleni. Esikoleni kukhona i-code of conduct egovernisha abafundi, and ukuze kuqhamuke le code of conduct kune-SGB, yabo. I-SGB i-involve wonke ama-stakeholders akhona la, othisha, abafundi, abazali bamelelekile la bonke, even nama support staff akhona kumelekeleke zonke inhlaka la, bese kuformulatewa le code of conduct bese iyashicilelwa ne. Le code of conduct igovernisha ugrade 9, ugrade 10, ugrade 11, ugrade 12, u-A, u-B, u-C, wonke umuntu efanayo. Ngithi ayizwe indaba okuwukuthi nathi la eSouth Africa kune constitution nje, kunomthetho sisekelo osigovernisha sonke ezokuthi wena umZulu noma wena ungowaseNdiya noma wena umlungu noma njani sonke umuntu nje ukhona la, sonke kuyafana. All right, into enjalo. 2, bese le code of conduct esiformulatiwe lapha ku-SGB bayaziswa abafundi ukuthi nansi indlela ekumele ukuthi baziphathe ngayo. Bayaziswa abafundi into eba open, bayayazi uthisha bonke, bayayazi abafundi bonke, ayifihliwe into eyaziwayo, yabo. Iya communicatewa ngama channels a proper, a correct. Angithi right ke bese kube ukuthi ke uthisha nothisha yena eklasini lakhe engaba ke nama class rules ahambisana naleli class leli, yabo. Kodwa lama class rules akhe awazi ukusupersede noma abe in contradiction nomthetho wesikole oshawe kuphi lapha ya ku-SGB. Yes, wama headquarters alapha ya phezulu ku-SGB la kushawe khona lo mthetho. Mase kumele ushintshwe futhi kuzomela ukuthi ushintshwe lapha ya phezulu. So ukuthisha la uzoba nomthetho weclass. Lo mthetho le mthetho azoyiformulate ephathelene naleli class lena ingangaba imithetho efanayo naka 10B, kungangaba imithetho efanayo naka 10C, kube imithetho yalana nje. Thola ukuthi ihlukile mhlawumbe kancane here and there nemithetho yakuphi yaka 10C naka 10D, kodwa awukho umthetho ozoba in contradiction nomthetho wesikole nje in general. So kusho ukuthini lokho? Lana ke sinamaZulu ke ngokuhlukahlukana kwama tribes ethu, Xhosa, Zulu, kanjalo Tswana, Pedi and what's not. Okuwukuthi ke amaZulu ngeke azabe nawo umthetho wona wawo ophikisana neconstitution nomthetho sisekelo, kodwa wona tribal ngoba bona ukuze bebe ngamaZulu bahlanganiswe iculture, ama-norms, ama-values, ama-traditions, ama-teachings ayababinda together as a Zulu tribe bona. Kodwa imithetho yabo leyo akufuneki ukuthi yona iphikisane neconstitution, iconstitution ingaphezulu, yabo. Kodwa ama-traditions nama-norms abo bengamaZulu akunankinga ukuthi ahlukile nawo akaXhosa, ayikho inkinga lapho ukuthi ahlukile nawo amaNdebele nawo akaPedi, akunankinga lokho ngoba vela wabo bengamaZulu. Ngithi yabona, just like ini u10A ungaba nama class rules ahlukile kunawa 10B, kodwa angabe in contradiction nani nomthetho wani wesikole owaziwayo, right?
ebese ke ithi into ke seyikhona ke manje imithetho yeclass. Uma ngabe wena kule mithetho yeclass ke ubani ke manje ongqongqoshe la. Ongqongqoshe ama headquarters omthetho weclass a reporter ku class teacher. Yes, ama headquarters aku class teacher awumthetho weclass. Awekho lapha ku SGB. Ukuthi wena muthi phula umthetho weclass la. Umuntu ozobhekana naye wena uclass teacher. Uclass teacher unemfulumane zakhe okungini ongama class rep la. Ngoba uyawazi futhi nomthetho weclass ucommunicateiwe. So sekunemithetho emibili wena omele uyibheke, umthetho wesikole, umthetho weclass la uma ula ukuthi wena usafunda kuleli class. Okuthi as long as wena usengumZulu, uthi ungumZulu futhi you are bind to ama norms, traditions and values akwaZulu ngoba wena ungumZulu. Ama headquarters alapha report ku constitution le kumthetho sisekelo wesizwe a report up eNdlunkulu kwaZulu. A reporter lapho ama headquarters. Mangithi yabo. Okuwukuthi ke ingabhayi ke isala nalama headquarters ke ukuthi wona anawo yini umthetho awu communicate nemakhosi nezinduna ukufundisa isizwe ukuthi naku ukwaZulu nansi into. So leli sibuyele ekuthenini ke kaZulu akhona amakhosi zikhona izinduna. Angithi isystem leyo. But le system kubukeka sengathi isebenza ngecommon sense. Yabo? Kubukeka ngathi isebenza ngecommon sense. Ngoba ngitheni ke izoba nenkinga ke isystem yakaZulu uma ingafuni ukumove nesikhathi. La alikho iphoyisa la elingasebenzisa common sense ukuthi lithi uphula umthetho. Manje inkinga la kwaZulu sisebenzisa common sense, sithola abantu nabo abangawazi umthetho ukuthi umthetho uthini, basebenzisa common sense nokucabanga kwabo nomizwa ukuthi umthetho uthini. Kodwa iheadquarter le kwaZulu, iheadquarter yona ithule yona. Ngoba yiyo phela kumele ukuthi ibe nento eublack and white. Isikhathi esiphila kuso sisebenza ngoblack and white. Akusesona futhi lesikhathi uzovela uvuka ukuthi wena ngiyavuka manje ngiyinkosi mina ngithi akasekho umuntu ekumele abe nemoto. Cha, isasebenza kanjalo. Ithi into kuzomela ukuthi usiconsulte sonke. Sibe consulted ngoba sesisebenza ngeconstitution ngentando yeningi manje ukuthi nanku umthetho sivumelane sonke singamaZulu ukuthi nansi into ekuyiyona sonke singamaZulu siyavumelana ngalento. Lento those people who were ruling kwimonarchy iqala laba bakuthiwa bangama manifestors abavele evuka ekseni athi manje ezweni lami ngicela sekumele kwenze ukuthi without consulting. Sesiphelile so sikhathi angithi ayisasebenzi lonto abantu manje bayakwazi ukuyicabangela ba independent. Sekubiza ukuthi kusebenza intando yeningi ukuthi maZulu qoqanani. Qala kwakhona into ekuthiwa ukubuthwa, abafana babebuthwa bezofundiswa bezokhuliswa. Manje ayikho leyo nto. Sebenza ngecommon sense. Nomuntu usebenza it's a matter of morality manje. Immorality guys iya ngomuntu immorality. Yabo into right kuwena nga wrong game. That is why ungekubabone beboshwa abantu kuthiwa othi wena baphula umthetho bagqoka imvunulo. Uma ukuthi ubaphule umthetho kumele beshushiswe phela lapha kuma headquarters akwaZulu. Kumele beyoshushiswa lapha. Angithi uma uphula umthetho la kwi-country South Africa siyazi ukuthi uyoshushiswa. Angithi isystem yakaZulu ayibe updated. Noma ungasho ukuthi wena kwakukhona indawo kwakuhanje kuyiwa ngaphansi kwenkantolo yenkosi kuye phansi kwezihlahla koqula amacala and what not. Kulungile kwaZulu isystem ikhona esebenzayo. KwaZulu ihlelekile isystem yakhona. Kodwa kubuya sengathi ayikho updated. Ayimove nesikhathi. Yabo? Ayimove nesikhathi. So akekho umuntu ongitshela ukuthi wena uphule umthetho ungekho umthetho owaziwayo obekiwe oke wakhulunywa nagoshitho usuka phezulu kuya phansi into ekuthiwa umthetho ishawa phezulu yehle iselwe ezantsi. Yes, ngigwema ngomthetho ukushuthi ukuphawula kwababa umkhwanazi ukuphawula kwami kuyafana nalokho kusho baba umkhwanazi nikena communicate nini ukuthi umthetho uthi before nize nibeke ilento ayiyakhi sense lento ekhulunyayo nje manje. Asikhuluma ngama headquarters angathuli mhlawumbe asephawulile mina ongazi ngoba ngiyilandeli nalezi indaba. Indaba ilapho nje angalokho crucify abantu for nothing.